uKhalezi Mathonsi uKhuzani mfoka Mpungose ngemali ayikweleta u-SABC kanjalo no-producer baproducer uhlelo lakhe iKhuzani bonga mfethu nginibingelele ngiphinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili inkezi lami igama mfeze kuntutu wakho malo bathi la sibona amagumede mawuthi umusha la ekhaya ngicela nje show ukuthi subscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike nokushare okukhulu kunakho konke. uKhuzani umfoka Mpungose oyihlabani somculo wamaskandi uKhalezi Mathonsi ngemali ayikweleta u-SABC okungaqondakali ukuthi inqwahe kuphi le mali kunamahebezi ukuthi u-SABC usayikhokha kubantu abaproduce uhlelo lakhe lapha nokungu-Ayanda Melansi kanjalo no-legend umfoka Manqele wayemsiza okuthenini lolu hlelo lube yimpumelelo lapha ukuvela ku-SABC 1. uKhuzani umfoka Mpungose bese ebhala uheheba lapha ekhasini lakhe ku-Facebook ekhala khona ecela imbono esuka kubalaleli okanye kubalandeli bakhe lapha ukuthi enze njani ngoba sekunesikhathi eside ethenjiswa le mali lena kuthiwa uzoyithola mangabe selandelela lapha akasazi ukuthi inkinga ikuphi ngoba u-SABC uthi le mali usayikhokha kudala kodwa manje oproducer balolu hlelo bathi imali ayikafiki ezandleni zabo. uKhuzani ubese ebhala umbhalo ofundeka kanjena uthi sizwe sakithi nginenkinga sengithi nginibikele yona hlezi ningangipha umbono ophusile ngale nkinga ngasebenza ngenza uhlelo belibizwa ngeKhuzani obelikhonjiswa ku-SABC 1 kuze kube namhlanje imali ayikho. Uma ngibuza kuvele kuthiwe u-SABC awukakhokhi kodwa uma sihosha umoya kwabasondelene no-SABC kuthiwa u-SABC wakhokha last year yonke imali okubuhlungu noma sibabhalela ama-emails abakwa-SABC kodwa bawaphendula. Le nsizwa eyasebenza nayo uhlelo ulegend umfoka Manqele esahlanganiswa u-Ayanda intokazi kaMelansi nayo u-Ayanda uyena obeproducer wale show. Sengibekezelile ngiyabona unyaka uyaphela manje lento ibhlungu ngoba ngifuna ukuthatha ngesinxele hlezi ngiyibhimbise ungcono engibuze nina lapha ukuthi ngenze njani. Into ebhlungu kakhulu ukuthi ulegend Manqele wachaza kimi ukuthi umaskandi akawazi so wacela u-Ayanda ukuthi amxhumanise nami aphinde abeseduze basebenze bonke. Manje angisazi ke manje uma Ayanda wayemxhumanisa nomuntu ebebona ukuthi uzoqaleka kakhulu yini uma sekunjena. Ngicela u-SABC 1 usitshele ukuthi ngabe iyona indlela e-right yini lena yokusebenza. Angiyena umuntu odlama futhi uthatha isikhathi ukuthi into ngiyikhulume ukufika lapho okubuhlungu khona ukufike ekube buhlungu kakhulu zonke izindawo ebengizihamba ngezindleko zami kodwa ekugcineni sengiyenziwa kanjani. Kungabe ukulunga kwami akufuneki yini emhlabeni? Ngiyacela ningitshelele u-Ayanda Melansi kanjalo futhi no-legend kanye no-SABC 1 ukuthi ngiyabahlonipha nama khokhele uma ngisebenzile. Wasethi ngiyabonga wasetheka lapha u-SABC 1 lapha kanjalo nonkululeko umfoka Manqele okuyena ulegend Manqele kanjalo futhi no-Ayanda intokazi yakwaMelansi. Ubhala kanjalo uKhuzani umfoka Mpungose acacisa khona ngemali ayikweleta u-SABC 1 okungaqondakali ukuthi inqwahe nobani ngoba u-SABC 1 mayithola ngamahebezi lapha kuyavela ukuthi u-SABC 1 usayikhokha engawunyaka odlule le mali kodwa manje kuze kube lesikhathi ayikafiki ezandleni zikaKhuzani umfoka Mpungose kodwa nabaphathi oproducer balolu hlelo bayiphika bathi bona imali abakaze bayithola ke bese kudinga umbono. uKhuzani umfoka Mpungose ucela umbono kubalandeli bakhe enze njani bangabe izinto zinjena. Ngenza kwethu izona indaba besinilethela zona namhlanje kwesenkezi mhlawumbe wena engakuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba asidibane lapha kwi-comment section sidingide lolu daba. Niphathe kahle nibe nosuku lomnandi nginithanda kakhulu.